Umdlalo wasesizweni weKaizer Chiefs uThabo Cele ukholelwa ukuthi ukwanda kokuncintisana kanye nezinga phakathi kweqembu kuyalizuzisa. Ubona sengathi lokho kuqhudelana okunempilo kuthuthukisa ukuncintisana jikelele kweqembu. Ukufika kwaSiphesihle Ndlovu osanda kufikiswa kwiSwelewele FC kwengeza isipiliyoni kanye nekhono lokuqhudelana nokuyinto ebonakale emidlalweni emibili yokuqala yesizini. Ucela usamile kwelokuthi umqhudelwano ubalekile kuzo zonke izikhundla eqenjini. Uveza ukuthi njengoba kunemidlalo eminingi ezodlalwa, ukujula kwesquad kuyisidingo, ikakhulukazi enkabeni yenkundla. Kumele bakhuphule ukujula nokuqhudelana. Ucela nomuzwa wokuthi kuhle eqenjini njengoba lihlosa ukuqhudelana nokuwina kuye yonke imiqhudelwano. Ngenyanga kaAgasti iKaizer Chiefs izodlala imidlalo emihlanu ye-league, okungenzeka iqoqa amaphuzu angu-15 emithathu kule midlalo isekhaya, okuhlanganisa nomdlalo onzima lapho bezobhekana khona neMamelodi Sundowns evikela isicoco. Ucela ugcizelela isidingo sokuthi iqembu lenze inkundla yalo yasekhaya ibe ngeyokubutha amaphuzu. Ucela ukuthi ukunqoba imidlalo yasekhaya kubalekile eqenjini elifana neKaizer Chiefs njengoba kuzosiza ekuthuthukiseni izinga lamasupporter lokuye eFNB Stadium. Ukholelwa ukuthi ukudlala kahle nemiphumela emihle kuzodala isimo esihle kakhulu emidlalweni yasekhaya, kwenze kube nzima emaqenjini abazobe beqhudelana nawo. Ngaphambi komdlalo wabo wesithathu eBetway Premiership neRichards Bay FC, leli qembu lizodlala enkundleni esanda kulungiswa eFNB Stadium, indawo entsha yokudlala ilungiswe kwade kuvalwa isizini. Ucele nozakwabo bakubheke ngabovu ukudlala enkundleni ethuthuke kakhulu ehambisana kangcono nesitayela sabo sokudlala.